Yebo, sanibonani msakazi, ngibingelele abalaleli bakwa DET emhlabeni wonke. Usengayokhuluma eCatch. Kwenzekani? Njenga namhlanje ngoba ungibona ngithi ake ngizoveza la ukuthi njengoba sasikade siqale sizamile ukuthi sifuna ukusiza ingane lapha yasebambanani ngokufunda. Sizabalazeke manje sasizathola ukuthi sifinyelele ekutholeni le camera le. Le camera le ibiza u25,000. Uma besho bathi u6K isithombe sayo ke le camera le. Quality enkulu. Bengithi nizaqala niphathe o4K. Niyanyuka kakhulu. Ay u4K engazathi azange sisakhona ukufinyelela kuye sesivele zami. Sameqa ngaphezulu. Ya sase siyogaxela lapha ku6K. Hayi siyabonga baba Sengwenzamo. Ngiyakhumbula phela nike namemeza kakhulu eSouth Africa nithi ngicela ukusizwa lutho. Hayi siyabonga. Inhlanganisa kanjani manje? Siyavuka nje impela kuyinalapho esingathathi khona ndawo ngokuthi nje sinokulekelelana uthola ukuthi abelungu ngapha sinokushuda nanabo sahambela salozizabalaza saze sigcina sesithola le camera le. Ingeyodwa ke. Kukhona naloku ekuthiwa iDilon. Ini? iDilon. Kwenzani ke lo? Iloku okuthi okundizayo. iDrone. Nokundize phezulu kwamahotela lapha nangabe sebhizi singamacash sesenza into zethu. Nako kukhona. Akuphelele. Okunye kuseza kusesendleleni ke sikulindile. Ngoba lo mbhobho ongibona ngime eduze kwawo manje. Angithi uyabona ukuthi sifuna ukwenza naloko ekuthiwa yini i-broadcasting. I-broadcasting. Podcast. Yeah. Broadcasting. Ayikhona impela miningi kakhulu kangangokuthi noma bekuthiwa uyasibiza useThekwini sizofikela thina ngokwethu lapho. Ilapho ke wena ozobe sosinikeza malini u7,000 ngoba uqhelile. Angisezwa ke manje 7,001. Yabona ngizoyichaza kanjani? Owala emakhaya ilocal. La nje sifunda e-district nje la. Okhahlana. Yebo ke msakazi. Biza malini lapho? Lapho sizobiza u5,000. Ya u5,000 la. Uzoba ku-podcast. Ukuzoba ku-podcast yami. 5,000. Bese ke lo 2 umuntu ongaphandle. Ya. Ilo ngaphandle mase si-add u2. Cha niyasebenza baba Sengwayo. Ngicabanga ukuthi ke namacash emakhaya ngamakhaya akujabulela lokhu. Bese ikhathazekile nathi ukuthi awunashuthisa ingane nithi ingane nizoyisiza ingane ina 13 years ingane yemangwane manje ngonyaka ozayo seyizothi1 manje ingane ngoba once angena emangwane ingane ayibisakwazi ukunqandeka phela ngoba seyise high school ngene ukwazi ukuthi niyipheke. Ya ngisifiso sethu thina besifisa ukuthi sisheshise kusemanje ngoba izulu yasizwa sithini ligotshwa lisemanzi uswazi ngoba lazeloma alisagobeki kunaloko liyanqamuka. Hayi ubekile Catch ungaba namagama okuvala. Ngingakavali nje ngizofuna ukuthi ngiyazi ukuthi abanye bazositshela ukuthi amaCatch aseqala kushuthi manje yabona uyangidida ke baba Sengwayo sekukwenzani ke lo? Ukuthwala